In the name of Jesus Christ, let the heavenly host begin to operate. In the mighty name of Jesus, Baba izwi lakho liyaphila ligcwele uNkulunkulu uphakamisile unegama lakho thumiseka ngalo uNkulunkulu wethu ogcwele khulumisana nenhliziyo zethu uNkulunkulu wethu ogcwele yahlula imicabango nemfiso lock out konke okungaphandle konke ama-projecting spirit ngiyawehlulekisa egameni likaJesu Baba siyabonga egameni likaJesu. Receive the praise. Oh